Bashani. Ubuhlungu bashana ubuhlungu obuhlaba kabuhlungu enhlizweni bashana uyakhala umndeni kaMvelase bashana ngomntanabo bashana. Umntanabo bashana ubeyozama kwamasentshana le koGoli ukuthi baxoshe bathibe indlala ekhaya kulanjiwe badla imbuya nguthi. Yafika ingane yomfazi le koGoli bathi cha umfana awuzoba yidlela ndawonye nathi awufanelekile le koMaponyamoli eSoweto umntaka Mvelase uMthokozisi age of 27 mbophela esihlalweni semoto bambhayela ngomlilo khala umntana umuntu esha ingqongqe waze wafa. Nina nikwenzile lokhu siyazi anikwazi ukuthi nisibone kodwa niyasizwa. Asikwazi ukuthi sinibone kodwa niyasizwa. Kwenziwe njani mase kunje madoda ngoba phela senilitshengisileke ulaka nayi imizi sele dengwane manje ayinambheki. Kwenziwe njani manje madoda mase kunje kuseyikho madoda nizogwinya kanjani? Kuyogwinya kanje ngempela kodwa niyogwinya kanjani? Hayi mndeni kaMvelase sithi phephisani alohlangane ngehlanga. uNkulunkulu akehlulwa ilutho uyonithoba amanxeba. Ngempela semhlabeni uvela ezulwini uya akuhlanza konke okusenhlizweni awuvuka nebandla nonke nilaleleni na anika uzwa yini umoya omushalo ziyoba mhlophe qha zohlanzwa ibona nangomthokozisi ngempilo semhlabeni uvela ezulwini uya akuhlanza konke okusenhlizweni. Lale ngoxolo mfoka Mvelase alehlangane ngehlanga ndoda yamadoda.